Umntana. Yazibona umdlanje mana yini. Mana Okay. Uthi yini ke yenza ucobezela nje? Lutho. Hayi lapha. Ngithi mina yini ekucobezelisana? Nothing. Kodwa zibo fresh kanjani? Hayi, ngikho Mana phela wona uzabantu umuntu befresh usikhulela. Uthatha blood. Wena wayisho lutho. Ubani osho kanjalo? Ngithi mina ithatha plento yokuthi umuntu befresh ukhulela. Say hey. Ngena ku. Uthatha blood. Yokuthi umuntu fresh uthi ukhulela. Hayi. Usho no specific. Hey, specific. Wazara. Usho no specific ngoba fresh kanje ukhulela. Specific. Are you pregnant? No, I'm not. You're not what? Nothing. You know what? Nothing.